Amen. Amen. Watch wait for the year. Genesis 16, verse 30. You are God who sees me. Umudimu wakubona. Watch wait for the man. English Psalm 63, verse 7. For you have been my help, and in the shadow of your wings I sing joy. Kasipede khobane o tloga o le mopholoshi waka. Ke hlalala ke le meriting wa diphetogo tsa gago. Watch wait for the week, Psalm 145, verse 9. Ke go tlotswela pele ka go hwetša mantšu a lehono a re tlo fiwang ke mme Manjane. Yona ifundela kanje. uMatheu 14 ukusuka kuvesi le-13 kufika evesini lamashumi-21. Lona lifundeka kanje. Wathi uJesu esekuzwile lokho, wamuka lapho ngomkhumbi, waya endaweni eyihlane eyedwa. Kepha izixuku zathi sezikuzwile zamlandela ngezinyawo ziphuma emizini. Waphuma wabona isixuku esikhulu waba nesihe ngakho. Waphulukisa abagulayo babo. Selishonile abafundi bakhe beza kuye bathi, le ndawo iyihlane, isikhathi sesambile. Mukisa izixuku ukuba ziye emizaneni zizithengele ukudla. Kepha uJesu wathi kubo, akuswelekile ukuba bamuke. Bapheni nina ukudla. Bathi kuye, asinalutho lapha, kuphela izinkwa ezinhlanu nezinhlanzi ezimbili. Wayesethi, ziletheni lapha kimi. Wayeseyala izixuku ukuba zihlale phansi etshanini. Wazithabatha izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili. Wabheka ngasezulwini wazibusisa, wazihlephula wabanika abafundi izinkwa. Abafundi baphakela izixuku. Badla bonke basutha. Babutha imvuthuluka eseleleyo, iziqabetho eziyishumi-2 ezingcwele. Kepha abadlayo kwakungathi namadoda ayizinkulungwane ezinhlanu ngaphandle kwabesifazane. Kule ncwadi yanamhlanje kahle ayisifundisi ngokuthi uJehova wasuthisa abantu. Into esifundisa ngayo ukuthi the time amadoda ayizinkulungwane ezinhlanu abasuthisa, izwi lenkosi kusho ukuthi izwi lenkosi fanele singalinyathi, singalibukeli phansi. Izwi lenkosi ongalithatha noma ulenze ngathi akusiyinto yalutho, kodwa uma likhulunyiswa lisuthisa umhlaba wonke. Njengoba sesizwile ukuthi uJehova wasuthisa abantu ngezinkwa ezinhlanu nenhlanzi ezimbili. Lokho kusho ukuthi thina ngokwethu bazalwane abathandelayo ayikhulumi ngokuthi ngempela wabasuthisa, ikhuluma ngathi ukuthi nayo iBhayibheli elimnyama lomlomo obomvu yilo kahle okukhulunywa ngalo lana. Lijike futhi uJesu uyambathisa, umbathisa utshani. Siyazi angisho ukuthi ebusika utshani buyasha utshintshe nekhala. Kepha ehlobo uJesu manje uyenzani? Utshani buba buhle, kuzoqala ihlobo buyambatha kube green. Manje-ke nathi asimbatheni, kodwa simbatha ini? Simbatha izwi likaJehova, simbatha uNkulunkulu, ingubo eqolokile eseyinhliziyweni. Then ngoba phela le ngcebo esinayo ezitsheni zethu zobumba, izitsha zethu zobumba okuyinhliziyo yethu, masingathatha sithathe umuntu okhuluphele kodwa inhliziyo yakhe incane, sithathe umuntu omncane nomzimba kodwa inhliziyo yakhe ikhuluphele. Kungani nanithi ikhuluphele? Kungoba lo muntu lona unamagqubu, akaxoleli, yonke into nje embi iwela kuye, uyathatha ukufumbatha ubeke enhliziyweni. Manje uma singakhipha inhliziyo zethu sizibeke phezu kwetafula, singabona izinhlobonhlobo zeinhliziyo. Bese futhi lana sithole ngenkathi uElijah asuthisa abantu abayikhulu. Kulapho khona uJesu ebefuna ukubona ukuthi ngabobani abazohamba noElisha ukuze kusizakale. Le ncwadi sithola kuMakhosi 2 verse 4.
Masiyehla nencwadi yethu yanamhlanje. Qala kuvesi leshumi nesishiyagalombili. Wayesethi, "Ziletheni lapha kimi." Wayesesala izixoko ukuba zihlale phansi. Ngaleso sikhathi uJesu abiza isixoko ukuthi masize sizohlala phansi naso. Naye bekane-intention yokuthi thina njengoba siyibandla asambeni sishumayeleni lezwi lakaJehova, izizwe nezizwe, ney'nhlanga kanye ney'nhlanga. Isifundo sami sanamhlanje sizawuphelela lana. Amen. Amen.